We cannot say you are high lifted, but you cannot say you are high lifted up. It doesn't matter who took no muntu esikhuluma naye simtshela ukuthi uyingcwele umdala weinsuku ulo umsila nje wengubo yakho wodwa ugqwalisa ithempeli. Hallelujah. Uye lo owayekhona emandulo usasenguye ohlala nguye. Uye lo amakherubi namaserafi ahlala athi uyingcwele Jehovah Thixo emikhosi. Asikwazi ukuthi you are high lifted up. Ezulwini indilosi zonke ziguqa zikhothamela zithi uyingcwele. Hallelujah. Praise the Lord. It doesn't matter ukuthi umzimba wakho unjani. Forget about your pits. Forget about and focus on worshiping Him, because it's not about the person who made a puppet. It's not about you, but it's about Him, because He's our Father. Hallelujah. And we're going to sing it as we mean it. We are singing new songs in the spirit. You're going to sing unto the Lord. Forget about your troubles. Forget about the next person. Hallelujah. You are high and lifted up. Hallelujah. Praise the Lord. Sing for the last time. You are high and lifted up. You are high and lifted up. And you are righteous. You are high and lifted up. You are holy, Lord. Grace and peace to our Father, Apostolic Masemula egameni lika Jesu. Ngithanda grace and peace to our mother, Senior Pastor Favor. Hallelujah. Grace and favor Masemula egameni lika Jesu. Nabafundisi abangekho abasakhapha ubaba umpostoli egameni lika Jesu nabo ngiyababingelela. Ngibingelela the elders. Hallelujah.
u-Elder Ndebele no-Elder Nkosi egameni likaJesu. Hallelujah. Ngibingelela nebandla elinkulu, ibandla likaNkulunkulu elingcwele. Hallelujah. Ngicela ukuthi usishayele izandla nawo. Hallelujah. Holy Ghost, Fire. Holy Ghost, Fire. Holy Ghost. Fire. Hallelujah. Sithi uyigcwele baba. Okay, asenze kasona. Nami ngicela ukufakaza. Hallelujah. Nami ngicela ukwenza homework. Hallelujah. Hayi kabazalwane, before ngizoshumayela ngicela ukwenza homework. Hallelujah. Utho baba last week ngiyangibingelela abazalwane. Awutshela umakhelwane ukuthi waziwa muhle ndaba baba. Makwindoda noma ungathi uyabukeka. Hallelujah. Usimothi muhle isanda ngenye indlela eqondakala. Jesus, lento ayishilo. Hallelujah. Mtshela ukuthi uzile endlini yobustoli. Mtshela umakhelwane wakho. La izinto zonke ziqhaqheka khona mangabe yibopho. Hallelujah. Mtshela ukuthi mangabe khona into ekubambile iyakhulula manje. Ayikhululwa umfundisi, ikhululwa yizwi laNkulunkulu. Jesus. Mtshela umakhelwane ukuthi lento epophile izokukhulula. Njengokubopha kwayo izokhululwa yizwi likaJesu. uLazaro wathi makaphuma ethuneni, yabona khona abantu abaphumayo nethuneni inkingi yi-1. Baphuma basaboshiwe. Jesu. And baphuma baboshwe ngezinto zabantu. Uthi uJesu mkhululeni njengokumfasa kwenu. Mkhululeni. Hallelujah. Kunabantu uJesu azobakhulula. Angeke simemeze kakhulu, angeke sisebenzise amandla wethu kakhulu, but sizokhuluma izwi. Izwi lilodwa linamandla ukuthi lenze into iguqule. Hallelujah. Tshela umakhelwane wakho ukuthi izwi likaJesu lizokukhulula, lizokuguqula, lizokwakha. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Your hand lifted up. Stop njani siyashumayela sonke namhlanje. Hallelujah. Your hand lifted up. Yes. Praise the Lord. We are flowing in the presence of the Lord. Ngifuna ukufakaza bazalwane, kunamazwi ebengisoloku ngizidla ngawo. Hallelujah. Angibusisayo Psalms 23. Hallelujah. The Lord is my shepherd, I shall not want. You see, kwa Israeli umalusi uhamba phambili kwezimvu okanye phambi komhlambi, akahambe emuva. Akufani njengangapha eSouth Africa. La eSouth Africa umhlambi uhamba phambili, umalusi usemuva. Noma kufika isitha angeke umalusi akhona ukuseva umhlambi ngesikhathi because ubusemuva. Kodwa uJesu uthi mina I'm a good shepherd. That is John chapter 10. Uthi I'm a good shepherd, I lay down my life for umhlambi wami, for abantu bami. Uthi I chose to lay down my life. Uzikhethele nokuthi afi, akekho wathi makafe, and akekho wambulala, wayifela yena ngedecision yakhe. Athi ngayithatha impilo yami ngiyibusele kuBaba, akekho umuntu ongangithinta. Ngabenza ubuNkulunkulu bami, akekho ongangibulala. But wachuza uJesu ukuthi I lay down, ayindlala impilo yakhe for impilo zethu. Wachuza ukuthi afe siphambane. Uthi I'm a good shepherd. Let me tell you something. Uyamdinga umalusi empilweni yakho. Umalusi uzokhola, nemakakhola akakholi nje, but ukhola ngezwi lakhe. Uthi uDavide ngigcina amazwi wakho ukuze ngingoni. Hallelujah. Uthi izwi lakho liyisibani. You see, mawuhamba endleleni udinga light. Mawuhambe umnyameni uzoshayisa. Mawuhambe umnyameni into eyenza ukuthi uwele emgodini, it is because you don't have the weight. Uyahamba but you don't have the weight. It's like uhamba njengomuntu ohamba nge-vehicle ene-petrol acanga ukuthi izomfikisa la ayakhona, kodwa you don't know ukuthi izophela endleleni. Hallelujah. Uyahamba endleleni ukhathane, but izwi kaNkulunkulu likhona, line self-generating power. Hallelujah. Uthi umpostoli Paul uthi the same power eyavusa uJesu kwabafile is the same power that works inside of you. It's a self-generating power. Izwi kaNkulunkulu alidingi ukuxutshwana nix.
linamandla lilodwa. Awudingi ukuthi ngize ngikuprofethe ukuze ukholwe. Uma wena nje ubuhleli ulalele manje lidala ukukholwa right now enhlizweni yakho. The more I speak the way, the more ulalela izwi kaNkulunkulu lidala izinto ezingekho kuwe. Hallelujah. Bese uyaqala uyakholwa enhlizweni yakho. Hallelujah. Romans chapter 10 verse 17. Faith comes by hearing the word of God. uJehova ungamulusi wami angikoswela, uyangisa emanzini okuphumula. Hallelujah. uJehova uyakunikeza ukuphumula, asibi njalo but ekunikeza ukuphumula. Uma umoya wakho ulahlekile uyawubuyisa umoya wakho, ubuyisa umphefumulo wami. Hallelujah. Kukhona abantu umphefumulo wabo ulahlekile, but thank you Jesus ukuthi wafa esiphambanweni wabuyisa umphefumulo wethu wayisibusela kuNkulunkulu uBaba. Hallelujah. Lithi izwi kaNkulunkulu bade siyizitha. Ukhona ophethe iBhayibheli lesizulu angisiza angifundele Psalms 23. Psalms 23. Thank you Jesus. Hallelujah. Mfundisi wethu akekho namhlanje usifundele iBhayibheli lesizulu. Hallelujah. Sicela nje noma ubani oliphethe asisize nje asifundele, ahlale nje la eduze. Ngicela ukuthi asondele nje ngoba sizosebenza. Ahlale mawuphethe iBhayibheli lesizulu uhlale nje la eduze sizokhona ukuthi sisizane. Hallelujah. Ngizosolo kumane ngihlupa ngithi awungifundele futhi. Hallelujah. Praise the Lord. Ngicela uliphethe asondele bazalwane azongifundela. Hallelujah. Ngicela nje iBhayibheli lesizulu bazalwane. Hallelujah. Praise the Lord. Bakhona bazi ukufunda isizulu la ekhaya abekho? Bakhona. Nabantu abasho ngicela ungisize ke. Hallelujah. Praise the Lord. Psalms 23. uJehova ungumalusi omuhle. Yes. Iholo kaDavida. Yes. uJehova ungumalusi wami. Yes. Angiyikweswela. Yes. Uyangilalisa emadlelweni aluhlaza. Wenzani? Ungilalisa emadlelweni aluhlaza. Okay. Qhubeka. Uyangiyisa ngasemanzini okuphumula. Qhubeka. Ubuyisa umphefumulo wami. Uyalizwa lithini? Uyakisa kuphi? Emanzini wokuphumula. So why uhlala ukhathele? Ukhathazwa yini? Wenzani uJehova? Ubuyisa umphefumulo wami. Why umphefumulo wakho ulahlekile? Hallelujah. Why umphefumulo wakho ulahlekile? Wenzani uJehova? Ubuyisa umphefumulo wakho. Wenzani futhi? Uyangihola ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakho. uJesu uzele nje into eyi-1. Hallelujah. Ukuthi azokubuyisela uBaba. Uyakhola ezindleleni zokulunga, ufuna ukuthi ubuye entandweni yakhe just for one reason, ngenxa yegama lakhe. Hallelujah. That is why uzoku-allow ukuthi uwenze zonke izinto ofuna ukuzenza, but as long izulu zwile lithi izwa ukuthi thina sizelwe ngembewu engaboniyo. All things they work together for good. Konke kuyasebenzela kube kuhle kulaba ababizwe ngegama lakhe. Hallelujah. Ngenxa yani yegama lakhe. uNkulunkulu uyakuprovide ngenxa yani yegama lakhe. Akavumi ukuthi ulala ungadla ngenxa yani yegama lakhe. Akavumi ukuthi ugule ngenxa yani yegama lakhe. Hallelujah. Qhubeka futhi elder. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, angesabi okubi, ngokuba wena unami. Okay, noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa angisabi okunjani? Okubi, ngokuba wena unani? Unami. So why usaba okubi? Kanti wena unoJehova. Hallelujah. Praise the Lord. Asukufa isigodi zifana nothunzi lokufa. It looks like death, but it's not death. It's a threat. It's a threat. Yayazi lento abathi threat. Uma umuntu akuthreatenisha uyakusongela, ilento leyo asukufa. Ungasheshi uyibize ngegama uthi ukufa kungasokufa. Ungasheshi usaba, ungasheshi uthuke. Asukufa. Into efana nokufa. Usathane ufuna ukunyakazisa izwi lelo lisivile. Hallelujah. Ngifuna ukubonisa amandla wezwi kaNkulunkulu. Ngisafakaza njani? Qhubeka emba. Isigodi sethunzi lokufa. Phuma egodini lethunzi lokufa uqhubeke. Ulahlekile elder bazalwane.
Kulahleka esigodini. Hallelujah. Praise the Lord. Okay, intonga yakho nodondolo lwakho ziyangiduduza. Okay, your rod and staff. Umalusi lo kakudala bekaphatha irod. Ithe ngibize ngerod ngizoze ngibize igama elirod lesizulu. Irod. Bathi intonga nodondola. Hallelujah. Because khona beSuthu is a unity rod for the sake you discover wonke ama language. The rod. Umalusi abeyangahambi nje but beyaphatha ini? Irod. Beyaphatha ini rod okanye staff. Hallelujah. So the rod and staff they simply represent the word of God. Hallelujah. It's the batter which is the word of God. Hallelujah. Because the shepherd's staff leba dayiphatha umalusi bade ayisebenzisa makahola izimvu zakhe makahamba nazo as pointed to the direction emele ziye kuyo. Hallelujah. Mama shuthi is a symbol of authority okanye is a symbol yezwi lakhe uma khuluma umalusi bese kusuthi uJesu ezami izimvu ngisibiza ngamagama bese zenzani ziyalalela. Hallelujah. Because zenzani ziyalazi izwi lami. Hallelujah. Qhubeka ela. Ulungisa itafula phambi kwami ebusweni bezitha zami. Ucoba ikhanda lami ngamafutha. Ngiyabonga ngahlala phansi ela soqedile. Nabo ufakazi bambulana ke. Wenzani ulungisa ngelinye ilanga uzosiza uJehova sishumele lonke le verse. Kunama message nje ayi10 la from ku verse 1. Hallelujah. Mara ngicela ukukhuluma ngemessage yokusi 10 manje. Hallelujah. Ethi ulungisa itafula ebusweni bezitha zami. Yingakho kumele uzikhulekele izitha zakho ziphile. Ngoba uthi uJehova wenzani usalungisa itafula. Uyisi uma umaster asalungisa itafula isimo se restaurant. Baqale bakuprepare izinto zakhona yabona. Bakuprepare. Hallelujah. Praise the Lord. Bakulungisa itafula. Let me tell you something. Ungamangali mawubona abanye abantu uthi usahlela usamele kwakho ukudla ubone sebadla kuqala. Wena ube bafikile eqala. No asifani. Ama order waiter wafani. uJehova ulungisa itafula ebusweni bezitha zakho. Hallelujah. Ebusweni bezitha zami usalungisa uJehova. Ama order waiter wafani. Usaprepare. Uma sesifikile isikhathi saka Jehova sokuthi athi now it's time for you to eat, you will eat and akekho umuntu ozokustop. Uma sesifikile isikhathi sikaNkulunkulu athi now is your time yokuthi uphile esibusisweni sakho, uphile ekuphumuleni kwakho. Hallelujah. Akekho umuntu ongastopa leso sikhathi empilweni yakho. Hallelujah. Let me tell you something. Izangifanekise ngalokho. You see masingena ku cage. Hallelujah. Siyazi cage angisho bazalwane. Masingena ku cage sigena sibaningi kodwa asifinyeleli kuma destination uzoyithi ngesikhathi esi1. Mawungena khona i-ground floor, khona i-first floor, second floor, third floor until le but masingena imehle mawungena upress i-button kusho la uyakhona. Nomunye makangena ku cage wenzani upress i-button asho la yakhona. Wena mosibhekile usibona sibaningi sihleli endaweni e1 uqanga ukuthukisa endaweni e1. Mase ifika lapha ishaya icode, masoyishayela icode yenamba lapha. Bese ithi qum guy 1. Bese kube khona uphumayo. Base lokuba yaphuma 1 by 1. Why baphuma 1 by 1? Asiye endaweni e1. Yes, sise cage kodwa asiye endaweni e1. Ama destinations wethu awafani. So angeke sifanise impilo zethu nabanye abantu. That's why you must not compare yourself with other people because uNkulunkulu akafakanga into ezifanayo. Yes, ipurpose yakhe i1 ngempilo zethu. Hallelujah. Intando yakhe i1 ngempilo zethu. Kodwa uyiseparate into different people abanama different characters. Hallelujah. So that is why akumelanga compare life yakho neyami life. Hallelujah. Praise the Lord. uJehova ungumalusi uprepare itafula ebusweni bezitha zakho. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. So uma sonke sisendaweni e1 asi endaweni e1 kuma destinations. That is why abanye mase baphuma kuba khona basalayo e-cage. Hallelujah. Praise the Lord. When uyazazi ukuthi uya to the last floor. Hallelujah. Bayeke bonke baphume bahlike uzosala vele u1 mangabuye u1 lapha. Hallelujah. Ngosi isikhathi uNkulunkulu udimanda wena e1 entandweni yakhe. Akafuna abantu abaningi, akafuna into eningi. Ufuna wena kuphela. Hallelujah. When uJehova sa prepare itafula ebusweni bezitha zakho. Hallelujah. When the time is right uzokubiza uJehova athi now it's time for you to eat. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Uyalungisa ulungisa itafula bazalwane. Masingajahini uJehova usalungisa itafula. Bantu abasha, let's not rush into things. uJehova uyaprepare. Allow God to prepare you first before
uzofuna ukuziprepare for somebody else. Allow God to prepare you. Allow God to prepare the table in front of you. Hallelujah. Allow God akwenza uphumelele eqala. Bakubona abantu uphumelela. Hallelujah. Praise the Lord. You can only do that through the word of God. Izwi kaNkulunkulu liyasiduduza. Liyintonga nedondolo lethu. Hallelujah. Lisinikeza ibalance, lisinikeza icomfort, liyasiduduza. Hallelujah. When you feel discouraged, like encourage izwi kaNkulunkulu. Hallelujah. So amazwi lawa nje badahlele enhlizweni yami ebeyade ngifuna ukufakaza ngawo. Hallelujah. So ngiyabonga uNkulunkulu ke. Praise the Lord. Worship team bisengahlala phansi ke sengiqedile ukufakaza. Siyabonga. Hallelujah. Praise the Lord. Cela nishayile izandla. Hallelujah. Praise the Lord. Bengashumayeli bazalwane. Now can I teach ke manje? Ngicela sivule izwi kaNkulunkulu kuncwadi kaLuke chapter 4. Ubeka umuntu lapho kuyena kuncwadi kaDuteronomy chapter 8. Sizofunda futhi. Hallelujah. Izwi kaNkulunkulu. Ngicela ukuthi ke ungibekezelele kancane. Sizofunda nje ama scriptures nje angathi maninganyana. So ngicela ukuthi uthathe iball pen ubhala because amanye ngeke sisawavula. Praise the Lord. Incwadi ka2 Timothy chapter 3 verse 16. Esifundile last ukuthi wonke umbhalo uphefumulelwe uNkulunkulu. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Incwadi kaLuke ilapha nje ku-New Testament. Uzobona nje uzodlula uMatthew, udlule uMark bese uzothola uLuke. Ungayifundi ngale kwe-Revelation. Hallelujah. Ingale phambili. Hallelujah. Omunye ngiyambona ubheka ku-Genesis. Hallelujah. Praise the Lord. Ungayibheki ngale ku-Genesis. Oh, hallelujah. Mele senza amaklasi okuvula iBhayibheli. Hallelujah. Uze nje la during the week Tuesday sizofundisana ukuvula iBhayibheli ukuthi mele ulifunde kanjani iBhayibheli. Hallelujah. Tuesday siyakhuleka la. Hallelujah. Sizaba nesikhathi esiright sokuteacher, siteachani kahle izwi kaNkulunkulu ukuthi yabo lingabhayizisi inkosi elikhulu. Yabo monga akalijwayele vele lizoxaka. Hallelujah. But ukuze nje usheshe ulijwayele, ungasabi nje uvele ushone ngale ku table of contents. Hallelujah. Ubheke nje lokudala iBhayibheli lesulu bese vele nje sibheke inamba. Sithi number bani bese uyalifunda. Hallelujah. The more ufunda uyalijwayela. Hallelujah. Praise the Lord. Luke chapter 4. Ngicela sifunde izwi kaNkulunkulu lapha ku verse 2. Ngicela ngesizulu. Nangesingisi because sinabantu abasha. Hallelujah. Ubaba uyathi basithokozela isingisi. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ufunda kuLuke chapter 4. Yes. Ala ku verse 2. Yes. Elingwa nguSathane izinsuku ezingamashumi amane. Akadlanga lutho kulezo zinsuku. Seziphelile walamba. Okay. Wathini uJesu? Wayesethi kuye uSathane, uma uyindodana kaNkulunkulu, yisho kuleli litshe ukuba libe yisinkwa. uJesu wamphendula wathi, kulotshiwe ukuthi akusinkwa sodwa umuntu azakuphila ngaso. Okay, uJesu ukhotha kumbhalo wakwamthetho kaMoses. Hallelujah. Unevesi alikhothayo la asecheck nevesi uJesu alikhothayo ukuthi ulithathaphi. That is Deuteronomy chapter 8 asifunda verse 3 wakhona. Ukhotha from Deuteronomy uJesu la. Deuteronomy Old Testament. Chapter 8 from verse 3. Yes. Wakuthobisa ke, wakulambisa, wakupha ukuba udle imani okungalazi. Bebengalazi futhi oyikho ukuba ukwazise ukuthi umuntu akaphili ngesinkwa sodwa, kepha ngakho konke okuphuma emlonyeni kaJehova. Okay. Ngicela siyithole ngesilungu ngifundele ngale kuLuke nangapha kuDuteronomy. English. Chapter
Yes. For 40 days, being tempted Thank you, by Elder the Mashallah. devil. For 40 days, being tempted by the devil, and he ate nothing during those days. And when they were ended, he was hungry. The devil said to him, "If you are the Son of God, command this stone to become bread." Okay, angifuni ukugcila kakhulu ngendaba ye-Son of God. Ngeke ngakhuluma ngayo kakhulu, but ngifuna ukudlula. Hallelujah. If you are the Son of God. Hallelujah. That is a question mark. Hallelujah. If you are the Son of God. If umntana kaNkulunkulu, if you are a Christian, if you are this Christian ohlale uzisho ukuthi if you are a born again child of God, say to these stones ukuthi zijike zibe yini isinkwa. Angisho laphi, angisho yazi ukuthi indlala yenza abantu benza izinto ezithize. Abantu bobona izinto abazenzayo, it is because of indlala. Kukhona indlala abanayo abantu outside, but now Satan uyawaba trigger wathi if you are the Son of God, turn these stones into bread. So abantu, they are hungry for success. They rather do anything. They rather ukuthi babulale ukuze bazokuthola. Hallelujah. Lokho abanganakho. Hallelujah. If you are the Son of God. But now uma izwi ungalazi angeke ukhona uku-answera kahle on this dialogue. Because this is a dialogue. This is a communication process. UJesu noSathane, they are communicating. Hallelujah. It is not wrong to communicate with the devil. Uma a communicator now, but you only just have to resist him. Uma khuluma nawe ukuthi it is written that man shall not live on bread alone. Qhubeka my sister. Verse 4. Yes. Jesus answered him, "It is written, man shall not live by bread alone." Jumpa uye ngalokhu Deuteronomy sizwe ukuthi uthini. UJesu ukhotha izwi elingale ku-Old Testament. UJesu ukhotha into yakudala, into yabhala uMoses isikhathi sakaMoses, but uJesu uyayikhotha. Hallelujah. Ufuna ukubona usidente ngamandla kanjalo. UJesu azange akhulekele uSathane athi I bind you, I kill you. Wavela athi it is written. Hallelujah. Manje sifunde kwesinye isikhathi bazalwane ukuthi sikholwe izwi kaNkulunkulu njengoba linjalo. Without your emotions, ungafaka ama-emotions wakho. Izwi likaNkulunkulu njengoba linjalo ulikholwe, ulithathe. Mawuqeda uliconfesse kusimo sakho, uliconfesse ebantwaneni bakho, uliconfesse kufamily yakho, uliconfesse ku-environment yakho, ukhuluma ukuphila, ukhothe izwi likaNkulunkulu lokho elikushoyo. Hallelujah. Praise the Lord. Asizwe uDuduromo uthini. And he humbled you and allowed you to hunger, and fed you with manna. Hey, lezwi leli liyangiqala. Lithi uNkulunkulu waba-allow ukuthi balambe. Yes. Awuphinde futhi. And he humbled you and allowed you to hunger, and fed you with manna. Okay, verse 2 before uya lapha ku-3. Yeah, verse 2. And you shall earnestly remember all the way which the Lord your God led you. Yes. Those 40 years in the wilderness. Yes. To humble you and to prove you. Yes. To know what was in your mind and heart. Yes. Whether you would keep his commandments or not. Okay, uNkulunkulu la wahambisa abantwana baka-Israyeli ehlane ngenxa yokuthi ufuna ukutesta inhliziyo zabo, ufuna ukubona ukuthi kunani enhlizweni zabo. uNkulunkulu uyaba-allow ukuthi bagoe through the wilderness process, ukuthi babe sehlane for 40 years, abatesta. Though i-process yakhona bathi izoba lasta a week. Hallelujah. But because bekade angabathembi uNkulunkulu into esenhlizweni yabo, because uNkulunkulu akakayithembi into esenhlizweni yakho, that is why God allows you ukuthi ube ku-wilderness kwesinye isikhathi until you are tested and trialed, bese la sobona khona ukuthi manje uNkulunkulu uzothini uma songene endlaleni. Lithi uNkulunkulu wabakhosa ukuthi balambe because afuna ukuthi barelaye kuye, bathandaze kuye, barelaye kuye, bakholwe yena, wabanikeza imana evela kuphi ezulwini. Wayebafundisa ukuthi barelaye kuye, bangarelaye kwi-understanding yabo, bangarelaye kuloko abakwaziyo, but barelaye kuNkulunkulu ngokuphelele. Hallelujah. Praise the Lord. Qhubeka futhi. Verse 3. Yes. And he humbled you and allowed you to hunger, and fed you with manna, which you do not know, nor did your fathers know. Yes. That he might make you recognize and personally know
that man does not live by bread only, Yes. but man lives by every word that proceeds out of the mouth of the Lord. Okay. I see it now. Sizofunda ama-verse. Bazalwane, asiye kuJohn chapter 1. Sithi verse 1. Ngifuna ukuchaza ke kahle le ndaba engiyafundisa namhlanje, ngifuna ukumemeza. Hallelujah. Ngifuna ukuthi ubhale phansi mawuphethe iball pen. John chapter 1. Ngifuna sichaze le gama the word. Hallelujah. What is the word? Ungubani ulizwi? Hallelujah. Sikhuluma about the power of the spoken word. Hallelujah. Ngicela ungifundele ngesizulu. Ekuqaleni Ekuqaleni wayekhona ulizwi. yes. Ulizwi wayekuNkulunkulu. Awuyiphinde futhi elder. Ekuqaleni wayekhona ulizwi. Yes. Ulizwi wayekuNkulunkulu. Ulizwi. WayekuNkulunkulu. Okay, gcwele. Ulizwi wayenguNkulunkulu. WayenguNkulunkulu. Okusho umuntu oyi-1 lo. Hallelujah. UNkulunkulu ulizwi futhi uNkulunkulu. Kanti uthini uJohn kahle kahle? Asithole ngesingisi. Hallelujah. Praise the Lord. In the beginning, before all time, was the Word, Christ. And the Word was with God. And the Word was God himself. Okay. Asilungise lokho before siqhubeka nokunye ne. Kumele understand the day one. Uma lithi izwi kaNkulunkulu in the beginning. kuNkulunkulu there is no beginning. Makathi in the beginning usuka ayenzele ingqondo zethu si understand isikhathi la siqale khona. Because uNkulunkulu akaphili esikhathini. He is the master of time. Akanasikhathi uNkulunkulu. Isikhathi noma isiphi isikhathi sakho uNkulunkulu. That is why noma mawukhuleka kuyintweni uNkulunkulu late akabi late. He is not late. He is on the right time. When uthi Lord ubhizi ukhala uthi Nkosi nje usugcina sothandaza nomthandazo wesikepsel. Uthi Nkosi mawuthanda, Nkosi mangabe uyathanda, ugcina songasodathizwe. Angisho. Uthi ayisolinda isikhathi eside. Uthi Nkosi ugcina sozwena lapha bathi uNkulunkulu usiza abayisizayo. Angisho solinda isikhathi eside. Sokholwa yonke lento labantu abayishoyo. So confused. But now uNkulunkulu he's not stuck in our time. That is why the first thing mawufika ezulwini ulahliwa shilakho isikhathi asisebenzi. There is no time. uNkulunkulu uphila ku-eternity. Usuka ku-eternity aye ku-eternity. That is why uthi John in the beginning kukhona ulizwi. Lo lizwi lo ngifuna simcheck ukuthi bekubani lo lizwi lo. Kuze sizo understand amandla wakhe uwezwi lakhe makakhuluma ukuthi ungubani kahle kahle ulizwi lo esikhuluma ngayo. Hallelujah. Eqaleni wayekhona ubani ulizwi. Hallelujah. This book ulizwi lo. Hallelujah. Eqaleni bekhona ubani ulizwi. Ulizwi kodwa simazi because ulizwi ungumbhalo kuphela. Ulizwi asikaze sambona. Ulizwi, you see, a written word is an expression okanye ama thoughts kaNkulunkulu. You see, angeke wazi into engicabangayo if angakayikhuluma okanye angakayibhali phansi. Lesikhathi mangibhala, you see, incwadi zonke ezikhona emhlabeni ama expression okanye imicabango abantu abayibabanayo bese bayi-expressa embhalweni bayibhala. So uma siya kwincwadi yaka 2 Timothy chapter 3 verse 16 ithi wonke umbhalo uphefumulelwe uNkulunkulu ukuthi uqondise ulungise nokuthi ujaje. Hallelujah. Nokuthi usifake ku right direction. Hallelujah. Those people abaye baloba izwi kaNkulunkulu abaye balibhala bade bangazicabangeli ubona, but they were inspired by God to write this book. That is why incwadi le ayifani noma nayiphi incwadi, but iphefumulelwe uNkulunkulu. Uma uyifunda ngiyenzele example ukuthi mawuthenga isinkwa awudli isinkwa neplastic, but uvula iplastic bese udla isinkwa. So uma udla izwi, mawufunda izwi awufunda amagama, but umoya wakho uyafideka ngaphakathi. You are eating the spirit that is inside these letters. La magama lawo awasaba amagama afana nayo yonke incwadi, but udla umoya ola kule ncwadi. That's why it's a holy book. Ayifani ezinye incwadi. Lesikhathi uunderstanda ukuthi okay sonke lesikhathi ngisafara bengazi ukuthi mina angisumnqobi but ngingaphezulu kwabanqobi. I'm not just a conqueror but
I'm more than a conqueror. Hallelujah. So you understand ukuthi okay Jehovah Jireh mangabe ngiyaswela. Hallelujah. Ukuthi aseke isidingo sokuthi ngiswele empilweni yami because he is Jehovah Jireh. So understand umbhalo olotshiwe. So understand imicabango kaNkulunkulu because kuyingozi uma understand imicabango kaNkulunkulu ngempilo yakho. That is why ku-Isaiah 40 uthi imicabango yami iphakeme kunemicabango yenu. Thina sicabanga kangaka, yena ucabanga kangaka. Hallelujah. So that is why thina ngeke si understand iplan kaNkulunkulu ngempilo zethu. But once we read this book, we begin to understand ukuthi uNkulunkulu une-purpose. So yaqala uyakholwa ukuthi soyayekela ukuthi ucabanga ukuzibulala, manje soyayekela ukuthi ucabanga ukuthenga intambo ukuthi uzibulala. Hallelujah. Because so you understand ukuthi uNkulunkulu uyangithanda. So yaqala understand ukuthi uNkulunkulu une-purpose ngempilo yakho. So you understand ukuthi wena wenziwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. Wena you are unique. Hallelujah. Now so yaqala i-identity yakho awusayithola empahleni. Because you understand ukuthi identity yakho ikuKristu Jesu. So uba nepeace manje kaNkulunkulu. So yaqala understand because why? So understand umqondo kaNkulunkulu ukuthi ama thoughts imicabango kaNkulunkulu ila ezwini lakhe. In the beginning bekhona ngifuna u-highlight ne. In the beginning was the word. Eqaleni bekhona ulizwi. Lezwi lelibhalwe word. That is the logos. I-logos is a Greek name. Hallelujah. Elisho ukuthi is an expression okanye the written word, umbhalo olotshiwe. In the beginning was the logos, and the logos was with God, and the logos was God. Meaning ukuthi umbhalo lolotshiwe. You see iBhayibheli ne libhalo lethina ukuthi sizo understand umcabango kaNkulunkulu. Eqaleni bekhona umcabango kaNkulunkulu. Umcabango kaNkulunkulu uNkulunkulu. Umcabango kaNkulunkulu uNkulunkulu. Na ngizwa bazalwane. Ngizama isizulu ndaba siyibeki kahle le ndaba. Hallelujah. Siphelelwa amagama angazi ukuthi kumele ngiexpresse kanjani ngesizulu. Hallelujah. Kumele ngifunde isizulu ngizame isizulu. Hallelujah. Eqaleni in the beginning bekhona umcabango kaNkulunkulu. Why it's in the beginning? Because thina sisesikhathini kumele kube khona isikhathi siba khona. Because mangathi bekhona uNkulunkulu anoNkulunkulu eyiNkulunkulu asunderstand kusho ukuthini lo. But eqaleni hallelujah makhona isikhathi esisethwa ukuthi in the beginning okay iqala isikhathi la. Hallelujah. Ngathiwa nje bekhona uNkulunkulu enoNkulunkulu. Hallelujah. enguNkulunkulu. But bekuthiwe eqaleni siyazi ukuthi this is time khona isikhathi. Because now we understand because singabantu kithi siphila esikhathini. We need to understand God in our time ukuthi okay uNkulunkulu he began the beginning wadala yonke into. Okay, in the beginning there was the word. That word is the word which is written. Lezwi lesibiza nge-logos. Igama elivela ku-Greek asisambulo leso bazalwane, just igama lesi-Greek nje kuphela elitranslatewayo ukuthi usizama uku-understand ukuthi uma abhala umbhali la obhale incwadi kaJohn ukuthi makathi in the beginning bekhona ulizwi. Lezwi lelo yizwi lelo umcabango kaNkulunkulu, asilezwi lelo elikhulunywayo. Hallelujah. Ngifuna ukuthi ungi-understand la. Ngiyeza kuRema ngifuna understand the logos. Lezwi lelo esithi i-logos